Wesihle, Yebo baba. awuze la. Yebo baba. Alright ke mfana wami. Ikaphileka baba. Hayi no nami right. No la mfana wami. Yazi ngithi asikhulume la. Yabo lento eyenzeka izolo. Angifuni utshela ukuthi mhlambe ngiyayikhondona. Yabo lento eyenzile lapha izolo. Kahle kahle bekungahloniphi nje kahle kahle sabazali bakho. Ngoba uyazi ukuthi la awukwazi ukuthi athele isinqumo ukuthi uvele ulethe intombazana. Usamncane. Yazi into engishoyo. Baba ngithi ngikuxolisele lokho engikwenzile. Lapha izolo ngicathi ufika bengithi uzongishaya baba. Yo, indaba vele ungangishayanga. Uyafuna ukwazi ngempela? Yebo baba. Yabo mfana wami mawubaba unendodana ube namafiya awu2. Ifiya yokuqala ukuthi ingane yakhe ingadla ama drugs ibe yiphara ibhemi kungehlala emgaqweni. Okwesibili ukuthi ingadlalele lenye i-team. Maka baba, elinye iqembu uchaza ukuthini ngalokho? Hayi no hayi ungayinaki kodwa ngoba usungiprovile ukuthi hayi uyinsizwa hayi no sibonge mfana wami. Lalela ke mfana wami meke waphinda wenza lento oyenzile lapha uzongithola kahle angithi ngithini. Hayi ngiyakuzwa baba. Ungaphindi uyenze lento oyenzile yazi. Ngiyaxolisela nalokho engikwenzile baba. Bathi ngiyakuzwa impela. Suka ke la. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele kuyakuhlula Cha ngiyamnyanya. yakuhlula ubutshwala wena. Khona la emkhukhwini. Sanibona somile. Sabo, mfana wami. Bana Nkosi yami. Emkhukhwini. Kukhona Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Okay. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Kukhona Nkosi yami. Ematshotshombeni. Baba, kaze ngajabula useze wabuya. Yazi ukuthi bengikhathazeke kanjani? Khathaze ukunuka. Hawu Gatsheni. Yazi ukuthi bengikubheka yonke indawo le. Ungibheka usikube njani? Hayi bo baba, buka namanje uyapakisha uyapi? Ngikulandisa ngoba ungaboni ngiyahamba. Hayi bo. Gatsheni bengikhathazekile. Ubuzilaphi zonke lezi insuku? Uyafuna ngempela ukwazi. Khuluma nami Gatsheni. Ngeke ngadlula nakadokotela. Hayi bo. Uhlanganisene wena manje nodokotela. Come in. Oh, Gatsheni. Yamlisa. Hawu ngavakashela wena futhi ngabe konke ku right. Kunenkinga la. Yini Gatsheni? Alisavuki yini? Yabo ukuthi ayingiqizilanga eqaleni. Akuchazi ukuthi angeke ngiqizile manje. Hayi uxolo Gatsheni uxolo. Ngabe konakele iphi indoda? Wawukade uthe kumina angazi abantwana kanjani. Nangu mama wekhaya umisi uthoko lo. Ayibo. Kanjani? Kanjani? Ngeke Gatsheni uzomele ngiphinde ngenza amanye ama test la. Ama-testana. Ngeke Gatsheni. Uzomele ngidouble check phela manje sikwenzeka kanjani ukuthi lokhu kusho kunye ama results asho kunye. Yazi Gatsheni ake siqhu sithatha umchamo siphinde sidouble check ama results sibone ukuthi kuzokwenzakalani. Owazi Gatsheni. Kulungile wazi. Gatsheni ama results lawa asho into efanayo nama results lawa.
Kanjani? Nami ngiyadideka Gatsheni kodwa impendulo uzozithola kumama wakwakho. Hayi. Anginanga umama wakwami umithi nje. Ngabe kwenzakala ngempela Gatsheni kodwa umama uzokunikeza impendulo zayo yonke lento lena. Kungenzeka kanjani ngempela? Wekuleli siyabale ngane. Hayibo, ingane yakho Gatsheni. Angizwanga. Yabona Gladys ukube ngomunye umuntu bemzokugqobhoza ubuchopho ngenhlamvu ukuthi abantu besifazana ngibathinti. Hayibo, ungayenzelani vele into kanjalo? Ngiphinda futhi ngiyabuza. Eyabani le ngane? Ingane eyakho Gatsheni. Sangenze sibe. Hayibo Gatsheni! Gatsheni! Gatsheni uchaza ukuthini manje mithena kanayo inzalo? Pho mina ngimithe kanje. Hawe ma umandla. Umandla. Hawe ma. Hayi siyakwamukela ke magayi, siyakwamukela la ekhaya. Hawu sengifile ngithi lana ubugebengu ngizobuqeda mabukhona. Bukhona noma bukho? Akukho. Okay, or noma bukhona ngibuqeda. Ngenkosi mina. Ngiyakubona. Ukuthi ke ngifuna ukuthi ngikwazise phela komunye ozobusebenza naye. Sawubona Khuzwayo. Sawubona. Yebo mamsomo njani? Yebo ayisikhona. Lona ke umagayi. Uyena phela ozobusebenza naye manje njengoba uXabe engasekho. Oh, iyona replacement yaXaba le. Iyona replacement Okay. Attention. Khuzwayo. Yes. Awuye umagaye lo oyingozi. Ungatsho ukuthi umagaye oyingozi. Umsebenzi ke la kumina ipriority. Okunye kulandela ngemuva. Ngifuna ke futhi umuntu mina ofisa. Ngifuna kusetshenzwe kuphela. Ngifuna enye into mina. Okay. Ngiyajabula ukwakho, magayi. Enye into futhi ekufela uyazi ke la asithithiza ngisifuna isinotsana sokusho drilling. One way. Understand lengishoyo. Wena ngithi 1 2 3 1 1 2 3 1 right. Take 1 I strike 1. Yes, Yeah. Attention. So sebenza now. Attention. All right, Asebo. Hayi. Uzojwayela. Kulungile. Ngithanda nje umfutho wakho wena magayi. Ngiyingozi. Ngiyabona ukuthi ngiyingozi kakhulu phela ngithi mina ngangisele entunjaneni. Ebaba nawo. emasosheni. Yes. Kulungile ke magayi, kulungile. Attention. Ngibona ukuthi nizosebenzisana kahle nina Khuzwayo nomagayi. Ngiyingozi phela mina ngiyingozi ngiyambala. Yes. Akulungile Khuzwayo ake nginishiye nomagayi nizosebenza. Oh, kancane mamsomo sakhuluma nawe. One. Ngiyingozi ngamela ke manje sengiyabona bese ngithi. Setshenzwa yakudlala. Khona mina ingozi. Kancane mamsomo. Khuzwayo. Kwenze njani? Awukahle mamsomo. Limthatha manje lo muntu oda ngempela. Usho magayi, ukhetho umseleku angithi phela uyena ozosebenza naye njengamanje. Ngeke. Umuntu one-energy engaka uphuma phi nalo muntu ngempela? Njengoba bese kuchazelileke simthatha le emasosheni. Uyena nje impela esimdingayo manje la. Hayi lesitawa sakhe esiuXaba. Hayi ngeke nimbuyisane noXaba sengikhumbula uXaba mina already. Kanti ungakhathazeki Khuzwayo uzomjwayela umagayi nizoba right nje. Ngicela nibuyise uXaba ngempela. Hayi angikushiye ke Khuzwayo. All right mamsomo. Lo muntu uthe uyimpimpi into yokuqala. Ngosebenza njani lo muntu lona? Magayi. Hayi, ngiyingozi ke manje ngiyabona ukuthi ngiyingozi ngempela ke manje sengenza ngenye indlela ke manje. Funa mangithi 1, khithi mangithi 1. Magayi. Hayi no. Hayi ngiright. Hayi kasetshenzwa ke la i-drilling one way. Ngiyabuza. Awukahle Magayi. Magayi. Udabuka vele uqhamuka phi? Sidabukela ngiphuma emasosheni ngiyingozi. Ungasho ukuthi umagayi oyingozi. Ngiyacela sebenze babananga. Ngasuka lapha amabhayisi ngiwahambile. Mangithi mina standard 1 2 1 attention 1. Siyadrilwa lapha ngifuna ukutshela into eyiningi ngoba phela uyozuclaim. Wazi amabhayisi engitshela ukwahamba. Okay. Ngifuna sazane kakhulu sinasijwayelane kabi. Hayi no ngiyakuza. Standard is 1 2 1 attention 1 2 1 hold.
Hey, wegatsheni. Usuyahamba futhi? Wena ubona kanjani? Hawu wensizwa ngibona ngathi usuyahamba. Ungangibuzi kumsangana ngikho kwimudi yakho. Mana-ke egatsheni nganya kodwa ngicela ukubuza ngakwenzani kodwa. Wandoda, phuma endabeni zami sizwana. Ngiyaxolisa egatsheni. Ngizophuma nje impela nje. Yabo into ongangisiza ngayo. Yebo. Ukuthi ugade lapha kwami ukuthi ubani ongenayo, ubani ophumayo siswana. Hayi ngeke egatsheni mana. Wena manje kade ungitshela ukuthi angiphume endabeni zami. Tukutuku usuyangifaka futhi. Uyafuna ukuthuma uphuthu. Cha nje egatsheni ngiyaqolisa futhi bengingasho kahle. Kuyokusiza ukuthi wenze lento engiyisho. Yebo egatsheni. Ibe kwenzakaleni. Ugatsheni manje utshela mina ukuthi angigade umuntu ophumayo nongenayo. Hayi, Nkosi impela. Ungasho ukuthi uzokubana? Chief, ngenzeni ke manje? Wenzeni? Yebo mama ubizwa ngifikisa lapho ngifakile amanzi mina ngiyisilima lapha einganeni bizi ingane iclass engihlekana nami. Chief, ngafika kanjani mama kusiwazi kahle ukuthi ngi-student esha kulesi sikole mina. Uthisha wena, nayo uthisha. Angikwazi umkhumane babe ningihlanganisele ke khona kanjani? Into engifuna kuwena masingubani ukuthi kuletheni ngiphase ngisithini ngithi uyangizwa ukuthi ngithini kuwena. Hayibo, Misilubani. Washaka uthisha manje inkinga yakho wena. Mfethu angifelisa lona ingane ngathi ngidome ingane ehlana nami eklasini. Okay, asikho indaba zokuthisha kodwa ngifuna ukusize ngayo. Yini? Umuntu ngifuna ukishayela mfethu. Nakho, ubani manje ufuna ukishayela? Mfethu umuntu ngifuna ukishayela manje. Ukutatazela wena sine uphethe bani? uGU inja ye game into ehlezi nje ikulayini sisimina ngiride mfana sihamba samqoba right now kulungisela lenkinga yakho. Ngazwela nje. Ashona khona. Imala. Wena mfethu sine mina nawe sakwazi ukuhlala njengabangani. Wena usuhlezi njalo ungibiza amafoni esami sokugibelana nabantu. Hayi kahle, bosukhuluma ngane ke manje. Khuluma ngani? Jiyona. Kodwa mfethu singiphichizayo lapha mfethu ngiyacela ngazi ngivela. Suphichizwa idudla wena. Ngiyacela. Wena mfethu njalo wena mfethu uhlezi ufunana nami. Ufungana. Sikephi lapha sidudla? Ulaphana phezulu. Sambe mngani. Itshiza umuntu ke manje. Yawazi phela. Jiyo, khona abantu bazangihlanganyela mfethu ngifuna samsiwashaya mfethu. Ngoba lapha ngiyacela wasaba bona. Mfethu Jiyo, asambeni manje isikole siphumile ngifuna siyombamba lapha ngasekhaya. Uzofunda kwesinye isikole sami. Hey, wafika kahle kaByami. Sekuyisikhathi sokudla ke manje. Hayi, lalela-ke lakudliwa kanye, awudli kabili. Lento yokudla ukwenza ukuthi ube weak. La namhlanje kudliwa ijim, kuyasetshenzwa. Hayi indaba yokudla la, ukudla kuyanibhedisa. Hawu, kanjani manje Magayi? Hey, kuyasetshenzwa la. Hayi ukuthi indaba ukuthi kanjani la. Umsebenzi ubsecurity, one priority kuphela kusetshenzwe. 221, shaya amaphusha ushone kanjani. Imali Magayi. Konke lokho kwenza ngobani? Angifuni ukubuza into eningi, angifuni umuntu obuza into eningi. Kuyasetshenzwa la. Yabona mina mfethu ube fit, ungalo ube sinothanotha. Angifuni umuntu opedala. Shona phansi na phezulu, shona phansi. Sazoshana full sprint yonke into. Yezwa wena man. Isprint? Yes. 1 2 1 2 1. Ngifuna ukukhuluma. Asambe. Imake lalela-ke, yabona-ke lento ngengiyeni. Mhlawumbe angikutshelanga kahle. Mina ngukhuzwayo, nginey'ngane, nginomfazi, angithi ngithini? Lalela-ke khuzwayo. Yabona unkosikazi wakho. Yingane zakho. Uzoyikhatha kanjani ungiwikhi manje isinyathona to bastard la kuyasetshenzwa man left hand asambe kuyasetshenzwa. Awu imake isisa sami. Shepha into lozose ngifuna umuntu opedala mina asambe ekhaya. Khona le. Bastard man. Yabona sihle. Ngakukhuza ngalento yakho. Buka manje sengiqhathekile mina. Siswami kodwa azange uqhatheke ngaleyo ndlela leyo. Hayibo, awumzwanga yini kanti ubaba ukuthi utheni? Uthemeke waphinda nje wenza lemkhuba yakho uzongibhanqa nodonga ngishaye nawe. Khuleka Thando, yabo lapha ubaba wayekusabisa nje. But ke ngifuna ukuxolisa ke indirect for lento eyenzeka ngeke iphinde nje yenzeke. Yosiza. Manje ke vele zithini wena noThembeka? Hey. Hayi akwenzeki lutho. Lutho. Pho befunana ekhaya? Oh, yabona ke nawe Thando unemibuzo eminingi.
Manje umgcine nini? Uba. Hawu, uThembeka. Ey, bothando. Kamgcina ngalilalanga. Ngesikhathi uma efikile embamba lapha endlini. Yo, I'm sure la khona akafuni lutho nje ihlangene nami. Hey, na mfana ngabe ngikudinelwe. Ungixhasa noma? Wena siswami kwenzeka iflop kodwa hayi ngisamele ngijike lapha kuyena. And ngabe ngiyakena yazi namhlanje inkinga iflop ukuthi umuntu une homework and ngizoyenza sosiswami Kahle nje akuve uhlupha wena. Hawu siswami ngeke ngisize ngehomework. Ngizokusiza phela ke. Kodwa nje wena akuve ungihlupha. Hawu kuba uhlushwa mina ngabe uhlushwa baba ucabanga. Suka. Was Sambe. Sanibona. Wonke phesingo lamane stick sweet. stick sweet. Yebo. Ngiyabonga. Hawu cabangani? Ngiyazi bethu ngicabanga le ntombazane engijwayela kabi yabo uThembeka uyangijwayela. Uqale nini ukutatazela wena? Sisuphethe uGU wena. Uphuma silwe umuntu ohlele ready. Yabo le nkinga ngizokulungisela yona mina. Ngazi wena ke phela. Kodwa imake simshayelana uThembeka wakhona. Alright. Oh nangu simshayelani lo Thembeka lona. Ungasabuza sambe sekuyena. Awusi. La wena Thembeka ndini? Yeah. Utshela ba usakhuluma lona? Sis uzokhuluma makusho thi. In fact uzophefumula wena. Makusho thini? Uzolalela. Makusho? Sazwana? Manake. Nalokho bekumele ngilalele. Phela ubungakasho ukuthi ngilalele. Kodwa ngathi umbuzo omuhleke lo. Hayibo kahle bawumboni lokuthi uyakubhedela lo. Wena bazodlala itshini efayo. Dlala ko tape away sis. Hayibo. GU. Ayi wena futhi ubhedela uThapha webani manje? Mina ngikhulume mina ke. Wena ungijwayela kabi. Hawu ngenzeni ngempela. Kodwa ngempela. Mfethu enzeni lo Thembeka wakhona? Mfethu usilokubuza imibuzo mina ngifaka besishaya umuntu. Thatha lesistick sweet sakhe hamba. Ngihlephulele. Umuntu wavelela le ntombazane engasili. Hlanya. Konko. Sona angiphele. Hawu Thando kunjani? Saphila. Ukhona uma wakho? Yebo khona. Ubufuna ngibizele? Ngicela sithando sami. Ma. Anti Gladys bethe ngicela ngale. Gladys, ufunani manje? Nje ukuthi ngisashintsha ngiyeza. Yebo. Lapho Gladys usafunani ngempela? Uthe uyeza. Oh, alright. Ngizomlinda khona la. Okay. Gladys. Hawu mngani uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Ngingangena ngaphakathi sithi uxoxe. Ngangena. Thando. Awuthi ispace kancane sino Auntie Gladys. Awukahle. Uphusehle. Oh, sayodlala ibhola. Oh, hayi na ungahambi uyonza homework yakho lapha sini. Yebo. Lungileke. Ke Gladys. Uthi sekwenze njani ke manje? Hayi. Awuyabona le ngazi nokuthi ngizoyiqalaphi. Hayi sisikanti ungayiqala nje kahle eqaleni nginesikhathi sonke. Ugatsheni. Ubuyile. Waphinde wahamba ke. My. Ngiphuma ukokha amanzi, ugatsheni ngamfica endlini hayi. Uyapakisha. Uthi uyahamba yena. Hayibo.
Uthi kwenze njani? Angazi ugatsheni kwayile ngane engikhulelwe uthi yena kuyona yakhe. Yena usehamba udokotela umtshela ukuthi yena akakwazi ukumithisa. Hayibo Gladys. Awukahleki. Usho ukuthi ugatsheni uthi wena umithisa omunye umuntu. Cabanga nje mina konke. Kanti mina ngiyangazi ukuthi ngiloyalty kanjani. Awukahleke Gladys. Phela wena umngane nami ngikwazi kahle. Shwala ukuthi akekho nje kade lokubona naye. Ugatsheni engekho. Hayibo, umbuzo njani ke manje lo ngibuza wona nawe? Hayibo phela Gladys ngiyakwazi sibadala manje. Umuntu akakhuluma iqiniso njengomuntu efa. Akekho umuntu adubhizi naye. Ukuthi angazi ukuthi ngingakuthemba yini. Mayi, mongathembi mina Gladys uzothemba bangempela bani? Ayilula ke le. Ngeke uzudlala uJudge Judy la kumina. Khuleka, themba mina wena. Angithi uyazi isingisi sithi we listen and we don't judge it. Woza nazo. Shuthi uke kwaba khona umlisi othile. Uke wadla uyamazi, uke wahlala khona la ekhaya. Hayi ngibona kahle mina. Awu sanibona mama Gladys unjani? Siyaphila nje. Hayi sikhona. Shuthi ngizobuye ngikubone wena mngani. Hayi no kanti wena Gladys bengingaxoshi ungaqhubeka nje ngixoxe mama ngisawushintsha nami ekamereni. Hayi kanti bese ngibele sengihamba khuleka mngani ngizobuye ngikubone. Angiphuthuma ngiyotshela ukhoswayo. Hayi ngeke. Magayi. Uyinkinga lo. Ekhoswayo, nginendaba. Shaya la. Hayibo. Awuze naso sekwenze njani? Ha, phela kuthi ugatsheni useyazi ukuthi akayena ubaba umntwana. Hayibo. Unamanga wena. Ngiyakutshela. Indaba engaka mama? Umbona nje uGladys nje abesuka la ubezobeka lonke. Imali manje uyasho ukuthi uGladys umithisa ubani? Lutha kashongo kodwa ke phela bezosho wasuphazamisa ke wena. But ushilo ukuthi yena umuntu engimaziyo. Uyayibona ngisho uGladys ubakhohlakela. Imali manje methi uyamazi lo muntu uthi umazela lapha. Angazi ngoba phela ushilo ukuthi yena umuntu obehlala lana futhi. Khuzwayo. Kungawena nani baba? Hayibo mama mina. Ngizothini phela umethu uGladys umuntu engimaziyo, umuntu obehlala lana, ngizothini ngizosola wena phela mina. Hayibo mama le ndaba isuka Gladys. Isikimina manje. Kanjani manje? Ungakhohlwa phela ukuthi mina ngangenificile lana ibambene no Gladys. Mama, what if uMandla ngoba phela uMandla naye ubehlala la? What if uyena? uMandla hlangana lapha manje no Gladys. Ngazi ngoba phela uyena dehlala lana. Imaki. Iyazi uMandla uke wanyamalala insukwana lana uyakhumbula? Wangalala ekhaya. Imake mama, ucaca ukuthi ubafa ngayenza yini lonto? 1 + 1 = 2. No 2 + 2 is 4. 4 + 4 bese uba. Hayi, ngiyakutshela. Awungeke mama ngeke. Angiyazi ke mina le. Singaphezulu kwamandla.